Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel, your YouTube channel, everybody's YouTube channel. Sondelane nganza kwethu ake sikhulume. Namhlanje sike sikhuluma ke ngama floods KZN yonkana kahle, not just only iTheku ko Lamontville sekushona abantu ngako Khathomena le bathi nakhona le ko Richards Bay isima sikho kahle. Njengamanje as we speak abantu asebeshonile babalelwa kwabantu abangu-6 kanti nase-Chatsworth nakhona naba-affectekile kanjalo nako Lamontville bakhona abantu aba-affectekile, imindeni eminingi egugulekile kanti izindlu bathi zibalelwe lapha ku-28 esezike zadamejeka zaphahlazeka zaseziyaphela. Sengazi ukuthi ngempela kwenzakalani. Kuthiwa ke lezikhukhula lezi zivele nje zaqo kahle qala kwayimvula njenganakekile bathi imvula eshaya kancane yenza nokuthi ke bese ngafuni kuphela nemvula ngokunjalo iyangenisa. Sike love and light kubantu base KZN kulesimo ababhekene naso njengamanje. Sithembe ukuthi ke nemindeni yabo leshonile izoduduzeka bese bebamba beNkulunkulu ababambe ngebhande lika moya ngcwele bese baba nayo ke iway forward. Ngisho ulwandle ngeqobola loludla amagargasi kubi kakhulu. So uma unomndeni ose KZN ake uzama ukuthi ucheck ubheke ukuthi basa right yini. Exactly. Oh my, yazi ngizokubiyela lapha. Okay, labantu basuka khona la ngaphesheya komfula bakhe endaweni ekuthiwa iMega Village. Bebe baningi kakhulu sase sisusa laba ababakhe ezansi la kusheshe kufike khona umfula. Babakhe nje ngoba umfula wawushile bakha la kwakushe khona umfula. Kwasho ukuthi ke kuyi disaster edlule eka 2022 baya affecteka amanzi agcwala izindlu. Sabasusa ke sizama ukuthola indawo ukuthi sibabeke endaweni engconywana kunale while sisalungisa izinto zezindlu. Siyazi ukuthi inkinga yezindlu eThekwini inkinga ekhona, sine backlog enkulu ezindlini. So sase sibabeka ke kule ndawo because singayitholi indawo. Bona bahlezi kwesikashana ibona ke abangenaso isikhathi eside kakhulu behlezi basanda kusuka ngoba besuka ngale ezakhiweni zaseMega Village. Abanye babo sabasusa basemafletini babekade besemahall sabesa kulama flat umasipala awakhokhelayo ukuthi bakwazi ukuhlala kuwona. Yeah, kanjalo.